Father, in the name of Jesus Christ, Nkosi siyacenga kakhulu as sifunda ilizwi lakho elinamandla Nkosi ekuyona nto Nkosi ephakeme kunazo zonke izinto kumhlaba wonke. Siyacela mnikazi wezinto zonke ukuthi Nkosi nje usiphe ithuba sifunde singaphazanyiswa yi-technology. Siyacela Nkosi umoya wakho ingcwele uthethe kakhulu ezinhliziyweni zethu nakwinhliziyo zabanye abazothi Nkosi bebukele kwezinye inkundla balive Nkosi ilizwi. Siyacela kakhulu Nkosi sifumane ukuphila okutsha. Siyacela kakhulu nje Nkosi uxolele izono zethu, kungabikho Nkosi isono esisitha Nkosi communication esuka kuwe kubingafiki kuthi. Sicela konke egameni lamandla likaJesu Kristu Nazareth. Amen. Now ngicela siyene again kwisambulo chapter 3. Sambulo chapter 3 siqala ku verse 1. Nakuyo ingelosi yebandla laseSardes loba ukuthi, nakhu akushoyo onawo umoya abayisikhombisa bakaNkulunkulu nezinkanyezi eziyisikhombisa, uthi, ngiyayazi imisebenzi yakho ukuba unegama lokuthi uyaphila kanti ufile. Vuka uqinise okuseleyo obekuzakufa. Ngokuba ngifumananga imisebenzi yakho iphelelisiwe phambi kaNkulunkulu wami. Ngakho-ke khumbula ukuthi wamukele wezwa kanjani, kugcine uphenduke. Ngokuba uma ungalindi, ngiyakuza kuwe njengesela, kawusoze walazi ihora engiyakuza ngalo kuwe. Kepha-ke unamagama ayingcosana eSardes alabo abangangcolisanga izingubo zabo. Bayakuhamba nami bembethe okumhlophe ngokuba bafanele. Onqobayo uyakwembathiswa kanjalo izingubo ezimhlophe, negama lakhe angisoze ngalisula encwadini yokuphila. Negama lakhe ngiyakulivuma phambi kaBaba naphambi kwezingelosi zakhe. Onendlebe makezwe lokho akushoyo umoya emabandleni. Amen. Now bazalwane sifunda ngebandla iSardes. Ibandla lokugcina besifunde ngalo bekuyi-Thyatira. iThyatira sifundile ukuthi kwakuyibandla likaNkulunkulu ngesikhathi la ibandla iRoman Catholic Church ibusa eRome. Siyabona leyo nto iRoman Empire. Asithi nje namhlanje eEurope. Siyabona leyo nto. La kakushushiswa khona abantu bakaNkulunkulu abebephikelela ukuthi baphile ngezwi likaNkulunkulu, hayi ngemithetho eyayibekwe ngobaba. Yingakho uNkulunkulu uma ekhuluma ngenceku yakhe ebulewe ethembekile ukhuluma ngo-Antipas. Siyakhumbula sasifunda ngo-Antipas. U-anti isho ukuthi against, upas ukuthi obaba, pa is father. Siyabona leyo nto. So abantu were against the fathers, but they were for the Bible. Abantu babethi sifisa ukuthi siphile ngezwi likaNkulunkulu, hayi ukuthi izwi lokugcina yizwi lobaba, the fathers, the church fathers, the bishops. Cha. So yiyo lelo isikhathi sani seThyatira la kwakuyisikhathi seyintshushiso kakhulu. Siyakhumbula sifunda ngama-Waldenses ayephila ngaleso sikhathi, ayesebenza ngendlela eyisimanga. Mawuqala nje kwincwadi yeSambulo chapter 2 verse 18, uJesu uncoma imisebenzi yalo leli bandla ukuthi liyasebenza kakhulu leli bandla, ukuthi futhi nemisebenzi yalo ingcono kunemisebenzi yakuqala, futhi lisebenza ngendlela eyisimanga. Ngempela kakusetyenzwa abazalwane, bevangela abazalwane kodwa besezimeni ezibuhlungu zokucindezelwa nezokubulawa nezokushushiswa. And laqhubeka ibandla safunda kulesifundo esidlulile ngoMartin Luther nabo abaqala i-Reformation, la bathi no, izinto akumele ngaba zinje. Naye wathi monk ekuyibandla iRoman Catholic Church, kodwa wabona ukuthi cha engathi akenziwa kahle la. Waqala uMartin Luther ukushumayela iBhayibhili, futhi wayengenayo inhloso yokuqala ibandla lakhe uLuther, wayengenayo inhloso yokushiya ibandla. Wayethi ibandla lizoguquka leli akulona iRoman Catholic Church liguqulwe ukushunyelwa kwani kweBhayibhili. Kodwa ngokuhamba kwesikhathi wabona ukuthi hayi,
labantu akhuluma nabo abalifuni iBhayibheli, bayajabula amasiko wabo nemithetho yabo. So kwaqhubeka manje bazalwane i-Protestant Reformation sasifunda ngayo last week, abazalwane babesebenza ngokuyikhandla, abanye bazalwane baze hey ivangeli balifakazele ngegazi labo. Abantu babeshiya amakhaya bejomba amabhoda beyohlala kumazwe ahlukile just for iqiniso likaNkulunkulu. Yingakho uJesu kuleli bandla leThyatira uthi imisebenzi yakho ngiyayithanda. Kwakuyibandla elisebenzayo, elizimisele ngoNkulunkulu, elizimisele kakhulu ngoNkulunkulu. Now kufikwa kwibandla lana iSardis. So lelo bandla lelo angiqale ngisho nje, leli besifunda ngalo last week iThyatira, ibandla ngisho ngithe laliphila ngesikhathi zey'ntshutshiso, ama-dark ages. Njalo uma sikhuluma ngama-dark ages sesinesikhathi esikhuluma ngama-dark ages, kumele sazi ukuthi isikhathi lapho esaqala ngo-538 AD saphela ngo-1798 AD, njengoba thina siku-2023 2024 AD. So ithi ama-dark ages aphela ngo-1798 AD ngesikhathi se-French Revolution. So leli bandla besifunda ngayo iThyatira liqala ngo-538 AD ukuqhubeka all the way iyama ku-1798. So emva ka-1798 ngena leli-ke leSardis. Now-ke sizwe ke bazalwane ngizothini izikhalazo zikaJesu ngalo leli bandla leSardis. Okokuqala uthi uJesu ngiyayazi imisebenzi yakho, ukuthi unegama lokuthi uyaphila kanti ufile. Siyayizwa bazalwane? Now ngifisa sibuke ngokwelizwi likaNkulunkulu ukuthi kusho ukuthini ukufa. Mina nje ngifisa siyifunde, funa sibone ukuthi kusho ukuthini ukufa. Sizobuka nje ama-definition ambalwa la eBhayibhelini ukuthi kusho ukuthini ukufa. Now asiyeni khona asiqaleni mhlambe ku 1 Timothy chapter 5 verse 6. Timothy oqala 5 verse 6 kusho ukuthini ukufa, ngoba leli bandla ukuthi liyaphila nje ngegama, and ngizonichazela bazalwane wayo ukuthi liyaphila ngegama kodwa libe lifile lo. Kodwa siqale sibuke ukuthi kusho ukuthini ukufa biblical. 1 Timothy 5 verse 6. Kepha lo ozinikela ekutamaseni ufile esekhona. Now siyalizwa bazalwane izwi kaNkulunkulu lithi lo ozinikela ekutamaseni, meaning ophila ngepleasure, kuthiwa ufile ngisho ephila. Ibandla leli esifunda ngalo iSardis kuyamangalisa nje ukuqala ukuthi number 1 historically iSardis leya ngempela ke manje, hayi le symbolic esifunda ngayo. iSardis leya ngempela historically kwakuyindawo eyayidume nge-luxury ne-pleasure, kwakuyindawo enobucebo obukhulu. In fact kuyashiwo kwi-history ukuthi engathi imali yecoin, ama-coins a-inventwa khona eSardis, and kwakuyindawo nje enobucebi obukhulu ngempela. So kwakunebucebi, so kwakunani, kwakune-luxury. So that is just historically. So yingakho uJesu esebenzise leli bandla noma esebenzise le ndawo yaseSardis ukurepresenta leli bandla elizobe liphila kulesikhathi lesi after 1798, ibandla elizobe liphila ekutamaseni. Now into eyenzeka bazalwane after 1798 ukuthi ibandla likaNkulunkulu aliqhubekanga lihamba ngalamaqiniso bebawafundile, befundiswe ngoLuther, ngoJohn Calvin, ngoJohn Knox, ngo-Ulrich Zwingli, konke lokho. Aliqhubekanga ngalesa spirit sasifunda ngaso last week. Siyakhumbula last week sifunda ngokuthi yini spirit noma imotive ye-reformation, ispirit nje se-reformation, se-Protestant Reformation. Sathola abazalwane ukuthi abazalwane babeyidelile kakhulu ile spirit sasukumpostoli uPaul, othi umpostoli Paul uma ekhuluma kwincwadi yezenzo ku-chapter 20 verse 24 uthi neither count I my life dear unto myself. Sayizwa leyo nto, uthi ngisho impilo yami angiyibaleli lutho. Sayizwa leyo nto bazalwane, uthi ukuze ngikwazi ukuthi ngiqede umsebenzi engiwunikezwe nguJesu Kristu okufakaza ngevangeli lakhe.
Now kwakuyispirit se-reformation le ispirit se-sacrifice. But after kuphela iy'ntshushisa ngoba ngo-1798 ubuphapha baphucwa amandla and iy'ntshushisa zaphela. After kuphela iy'ntshushisa amabandla amaningi aweshushiswa ngesikhathi sey'ntshushisa manje asephakanyisiwe kakhulu esupportwa nayi-state. Sekuyi-repetition manje yalento eyenzeka kwini kwi-Catholic Church kuze kube khona i-Catholic Church. Sakhumbula ngezikhathi Constantine eyinikeza ibandla amabhilidi nemali. Now namabandla ama-reformer like i-Lutheran Church eGermany aseyisupportwa manje yi-state. Namanye amabandla kwezinye indawo ethola i-support eningi from amakhosi wakhona kulezo iy'ndawo. So the spirit of sacrifice safa kwangena ispiritsani se-luxury ne-pleasure. And mangena ispirit se-luxury ne-pleasure, into elandelayo abazalwane boyazi ukuthi yini? Isono. Isono. Now uthi uJesu ngiyayazi emsebenzini ukuthi ninegama lokuthi niyaphila kodwa nifile. Igama leli lokuthi bayaphila kuyigama nje lokuthi bangama-Protestant. Sayizwa leyo nto? Abayona ingxenye yebandla leli abathi ibandla eliwile i-Roman Catholic Church. Ngoma-Protestant angisho awephuma kwi-Catholic Church. So mawukuthi i-Protestant kuba ngathi hayi ukubazalwane laba ngempela abayinikele uNkulunkulu abaphila nge-self sacrifice. Kodwa uthi uJesu bese kuyigama nje kuphela lelo. Abazalwane baphila nge-pleasure. Ngamanye amazwi abayiphilela yi-pleasure. And makuphilwa nge-pleasure bazalwane, njalo into ehleze yenzeka. Njalo into ehleze yenzeka ukuthi imicabango yabantu igcina isuka kwizinto zinaphakade ihlala la kwizinto zomhlaba. So kasekungene nothando lomhlaba. Sayizwa leyo nto? So nemisebenzi yabo yaseyibonakalisa ukuthi cha abasathandi uJesu, abasalangazeleli uJesu, sebenethezekile, sebeyatamasa kwinto zani zomhlaba. Once kube khona i-pleasure, abantu baphilele yona i-pleasure bazalwane. Ifruit noma izithelo zikamoya azibonakali. Ake sibuke ukuthi uJesu uthini ngale ndawo. Khona nje sike sihambe naye le ndaba ye-pleasure ngoba even though ikhuluma ngebandla elaliphila ngesikhathi from 1798 ukuya ku-1833. Yiso isikhathi saleli bandla esifunda ngalo sathi 1798 ukuya ku-1833 ikhuluma ngalelo bandla. Kodwa izifundo zakhona ziya-aplya even nakuthina nanamhlanje. Asencwadi kaLuka 8:14 sizwe bazalwane ukuthi i-pleasure yenzani. Okuwele phakathi kwameva yilabo abathi sebezwile bahambe baminyaniswe ngeminako nengcebo nezinjabulo zokuphila, bangatheli izithelo ezifuthiwe. Sayizwa abantu bazalwane, uJesu lana siyakhumbula ngizothi lo mzekelisi uJesu wayewusebenzisa la wembewu eziwa kumhlaba ohlukile, imihlaba emine ehlukile. Lo wesithathu umhlaba ameva, ukuthi kunembewu phakathi kwameva. Na uyazi ukuthi kulesibonelo sikaJesu imbewu le ewe phakathi kwameva yiyo kuphela eqhubekayo ukuphila, kodwa ibe ingenasithelo. Zonke lezi zinye leyokuqala ikhulu nokukhula, leyesibili ithi maseyikhulile isheshe kodwa ibune ngenxa yelanga ngoba ayinayo i-root. Sayizwa leyo nto bazalwane? But le yesithathu le ephakathi kwameva kuthiwa iyakhula iphile, but ayibinayo isithelo. So isihlahla ngempela siyaqhubeka siyaphila but asibinaso isithelo. Now siyazi ukuthi le inhlabathi ezine zirepresente inhliziyo zabantu, and ukukhula ukuthela kwembewu kurepresenta inhlobo yomKristu. So ebandleni kaNkulunkulu bazalwane kukhona abantu abarepresentwa yile sihlahla lesi esiminyeke emeveni. Now asizwe uJesu ku-Luke 8:14 uthi yini ameva? Uthi yini? Uthi yingcebo.
uthi yimnako yomhlaba nani nokutamasa noba nokuthanda ukujabula ithi English the pleasures of this life. Uthi zenzani? Uthi yebo iyakhula into but lezi zinto ziyayithoka ukuthi ingabi nani, ingabi nasithelo. Now nayinto eyayisenzeka kwibandla leseSardis. KwiSardis kwakunameva wanikwe pleasure. Yingakho uJesu uthi nginenkinga nemisebenzi yakho. Uthi ngiyayazi imisebenzi yakho ukuthi unegama lokuthi uyaphila kodwa ufile. Sezona bazalwane, pleasure, living in pleasure. Now lento bazalwane lokuphila in pleasure kuyinto e-opposite kunento eyenziwa uMoses. Asiyobuka ukuthi uMoses wenzani kumaHebheru 11. You know bazalwane, into engiyoyisho singalifuni. Into engizoyisho ukuthi siboziqaphela izikhathi zempumelelo. Na impumelelo inhle, sonke wonke umuntu ufuna impumelelo. NoNkulunkulu ufuna siphumelele. Usho kanjalo ngisho nakuncwadi kaJohn, yabo? Uthi ngiyafisa ukuthi niphumelele ngisho nangempilo njengoba nasemoyeni niphumelele. So uNkulunkulu naye uyafuna ukuthi siphumelele. But isikhathi sempumelelo siza nobungozi. Ubungozi bonganaki. Ubungozi bongakhuleki. Ngoba ngesikhathi uhlupheka okuningi okukuhluphayo kukubeka emadolweni. Ulokhu uyacela kuNkulunkulu, ulokhu uyakubika kuNkulunkulu. Kodwa mase kungathi kunempumelelo yonke into engathi seyilula. Yila isithi abazalwane abantu abaningi sibabambe khona. Kusukela koDavide, uDavide esalusa izimvu zikababa wakhe. Wayidlala ingoma edlalela uJehova. Enomoya kaNkulunkulu, uDavide ekhipha amadimoni ngengoma kuphela. Yayizwa leyo nto, indlela wayigcwele ngawo umoya kaNkulunkulu. Ebhala amahubo, yonke leyo nto. Kwathi aba inkosi uDavide zangena izona. La sengasahlupheki engahambi lana ematsheni. Ukuya kwaSolomon bazalwane, same thing. Wathi uSolomon seyine prosperity, engabi na prosperity engaziwa umuntu. Wayithobekile ethi inkosi ngiyingane. Angikwazi kuya le nakuya le, cela ungisize. Kodwa mase iphakeme ne-prosperity, uthi akathi ngiyingane, uthi nguSolomon. Nayo indlela engibona ngayo mina. Yebo iphambene nendlela kaNkulunkulu, kodwa ngizokwenza kanje. Ziningi uSolomon izinto azenza ezaziphambene nendlela kaNkulunkulu, kodwa wayezitshela ukuthi ekugcineni zizoba nomvuzo omuhle ngoba wayezitshela yena unjani uhlakaniphile. Prosperity bazalwane iza ne-pride enzima. Iza ne-pride. Umuntu uyaluza i-dependence yakhe kuNkulunkulu. Siyayibona leyo nto. And ingakho umpostoli uPawuli ethi kungcono ngizidle ngobuthakathaka bami. Uthi I would rather take pleasure in my infirmities, for when I am weak then I am strong. Sayizwa leyo nto bazalwane. Sho kanjalo ku-2 Corinthians chapter 12. Uthi bangibuthaka yila nginamandla khona. Kumele siziqaphele bazalwane izikhathi zani zempumelelo zokunethezeka nezokukhululeka kakhulu ubone nje awunayo inkinga. Siziqaphele, angisho ukuthi sifise iy'nkinga kodwa ngithi siziqaphele izikhathi ezinjalo ukuthi Nkosi ngisize ngingasuki kuwe ngenxa yokunethezeka. Abantu abaningi babemthanda. Uyazi uSolomon bazalwane, mayikhuluma iBhayibhile ngoDavide ayisho ukuthi hayi yindoda nje, kuthiwa yindoda yayilangazelela inhliziyo kaNkulunkulu. Sayizwa leyo nto? Indoda elangazelela inhliziyo kaNkulunkulu ingayenza kanjani lento yenza uDavide? Ukuthi ithathe inkosikazi omunye umuntu, ibulale lo muntu. Yonke leyo nto bazalwane iza ngokunganaki nokungakhululeki nangokungakhululeki. OSolomon kuthiwa wayeyothandiwe kaNkulunkulu. uNkulunkulu wayebonakale kabili kuSolomon. Solomon bazalwane wathi mayikhuleka kwehla umlilo ezulwini. Indlela wayixhumene ngayo nezulu. Kuthiwa ngisho nabantu babemesaba ngoba babona uNkulunkulu unaye. Bantu Solomon, pride yamusa le. Prosperity and pride. Baningi abanye bazalwane. You just nje uyabala nje akupheyi.
and okokuqala kwakuyisathane imbala. So ngiyasho ukuthi bazalwane izikhathi zani zempumelelo, izikhathi zempumelelo. Now Hebrews 11 verse 25. Mhlawumbe siqale verse 24, verse 24 and 25. Ngokukholwa uMose esekhulile wala ukubizwa ngokuthi indodana kaFaro. Wala ukubizwa ngokuthi indodakazi kaFaro. Kunalokho wakhetha ukuphathwa kabi kanye nabantu bakaNkulunkulu kunokuba athokoze isikhashana esonweni. Ukuthokoza kaKristu kuyimfuyo enkulu kunengcebo yaseGibhithe ngokuba wayebheke umvuzo. Amen. Besibambeni lapho. You know bazalwane, uMoses uthi bazalwane uMoses ngithanda nje ngathi nge-English ithi lana uMoses he chose rather to suffer affliction with the children of God than to enjoy the pleasures of sin for a season. Sayizwa lento bazalwane. You know, into eyenza uMoses isimanga. Ngoba esikhathini eziningi thina uma sizithola sisey'nkingeni, affliction, suke singakhethanga, suke sesiy'thole sisenkingeni. Lithi iBhayibhile uMoses he chose affliction. Sayizwa lento bazalwane. Kuthiwa uMoses he chose affliction. Chose affliction. Eyibona ukuthi yabona le ndlela engiyikhethayo iyeza nobunzima. Kodwa le ndlela engiyikhethayo izongisondeza kuNkulunkulu futhi izongisiza ukuthi ngimsebenzele kangcono uNkulunkulu. Yebo kuyiqiniso kunezinto engeke ngibe nazo ekumele ngikhohlwe ngazo naphakade. uMoses bazalwane lo muntu hey asiyicabangiseni le ndaba. Lo muntu bazalwane wayekwiPhelisi. Ingcebo yonke kuyeyakhe. Washiya konke. Wayolusa 40 years izimvu zikaJethro. And then another 40 years seyilusa manje izimvu zikaNkulunkulu abantwana bakaSirayeli. Eloke ehambe esenyuka ehlane. Waze washona uMose engenamuzi. Sayizwa leyo nto? Umuntu kodwa wayilindwe yiPhelisi eGibhithe. Eyilindwe yigolide nengcebo nokunethezeka okuyisimangalisi. Kodwa ukuthi uMoses bazalwane wayebheke i-reward ezayo more than le ngcebo yesikhashana. Siyayibona leyo bazalwane. So inkinga yesadis ngizoyidlula nje kuyona lena inkinga yokuqala kwakuyinkinga yokuthanda umhlaba. Kwakuyinkinga yokuthanda ini? Umhlaba. Kwase kuyi-pleasure yaseyingenile nokunethezeka nokutamasa, and lokho bazalwane umuntu ngizothini, kuyamlida ekuthini abe nothando lwezinto zasemhlabeni. Abe nothando lwezinto zasemhlabeni. You know lo mlando lesifunda ngawo wamabandla ayisikhombisa uyasibonisa bazalwane izinto ekumele siyiqaphele, because uyabuka ukuthi njalo ibandla laNkulunkulu malihamba kanzima lithanda ukuba ne-purity ekhona. Siyayibona leyo nto, liba pure. Kunokuningi okwenzeka kahle. Siyayibona leyo nto. But once ibandla laNkulunkulu kube ngathi liyathini, liyaphakanyiswa. Siyakhumbula kuPergamos qala ini? Uqala i-apostasy, ukuthanda umhlaba, uqala i-compromise. Liphinde futhi thina lihlukunyezwe ibandla laNkulunkulu. Kube khona futhi i-purity ekhona nokusebenza okumangalisayo. And then kudlula iy'ntshutshiso singene kusadisi. Sebe ngama-Protestant ngegama kuphela, but ukukhuluma iqiniso bangabala emhlabeni hhayi ezulwini, ngoba sekusukile iy'ntshutshiso. Sekungena wonke umuntu ebandleni. Ibandla seliphakanyisiwe. Bekathi bazalwane siqaphele izikhathi zempumelelo. Qaphele izikhathi zempumelelo. Athi sifunde leli vesi. Mhlambe sofunda 2 more verses on this point. This is a very powerful point and important point bazalwane. Ukuqaphela ukutamasa ne-pleasure. You know why? Kakhulukazi ngoba lento le yinto sonke siyifunayo.
can you see ukuthi lento iyindida mawuthi uyicabangisisa lento esiyifunayo iyona futhi eyingozi ngoba mawufuna nje just even by just studying the history of the church uyabuka ukuthi ibandla liba sebungozini kakhulu uma ukuthi lenze njani liyatamasa ngokwezinto ngokunethezeka komhlaba and ngisho nakwibandla lokugcina leli elawodishiya ibandla elinengcebo yomhlaba but futhi uJesu liyahlupheka ngokwezomoya sayizwa leyo nto bazalwane kodwa lona lizibona lingaswele lutho amazing na-ke sibukeni bazalwane leli vesi 1 Corinthians chapter 15 verse 19 Uma singabathembela kuKristu kulokhu kuphila kuphela, singabokukhalelwa kunabantu bonke. sayizwa bazalwane ukuthi uma ngaba sinethemba kuJesu kodwa sithembele kuJesu kulokuphila kuphela kusho singabokukhalelwa kunabantu bonke. You know bangakhi bazalwana abantu abayiletha kuJesu ngenxa yokuthi banethemba kuJesu ngezinto zalokuphila inqwaba. Ngikhumbula ngelinye ilanga ngangithenga umbila la eFriday estradeni. Now ngithenga umbila ngithi hayi awuthi ngimtshene ngoJesu lo sisi lodayisa umbila. Hayi ngikhulume nje naye ngimtshene ngoJesu ngimtshene athi ubhuti wami engake ngayizama indaba yokukholwa ngabona ukuthi hayi cha ayingisebenzeli indaba yokukholwa. Awu ngamangala manje ngambuza ukuthi awu ayikusebenzeli kanjani indaba yokukholwa. Washo ukuthi hayi cha indaba yokukholwa ayingisebenzeli ngoba ngathi sengikholwa kodwa still ngaqhubeka ngahlupheka. Sayizwa leyo nto. So ngamanye amazwi yena uJesu wayithemba lakhe lokumkhipha ekuhluphekeni, hayi ithemba lakhe lokumkhipha esonweni, hayi ithemba lakhe lokumfaka ezulwini. Cha, wayithemba nje yezinto zalomhlaba. And ngempela wayidabukisa lo asisi ngoba yabona mayibuka kanjalo uJesu zithi izinto mazingahambi kahle vele abona hayi ayikho indaba kaJesu ngoba uJesu phela bengizongisiza ngalokhu manje angisizakali ngalokhu othi ngizame okunye. Kuthiwa abantu abanjalo abantu bokudabukela, abantu bokudabukela, abantu abanethemba kuNkulunkulu only for this life, abantu bokudabukelwa kakhulu bazalwane. And le nto iyadabukisa ngoba baningi abantu abakule class le kakhulu and ibandla lesesadisi lalihamba kule class le ukuthi sebebheke okomhlaba kune-worldliness ekune-pleasure eningi and nemisebenzi yabo ikhombisa ukuthi cha ifocus yabo ayisekho kuJesu nasekuvangeleni, ayisekho kwi-sacrifice le yayibonakala koLuther, yayibonakala koZwingli, yayibonakala koJohn Calvin, yayibonakala koFerrell, yayibonakala kubo bonke labantu oJohn Knox, bonke labantu oColin Peters, bonke labantu bazalwane babehambisa ivangeli kuqala, abantu who were ready to die at any moment. Uyazi ngensuku zakuqala ukuba yikholwa kwakuyi-risk enjani, wawangashiswa noba inini. uJohn Calvin kuthiwa into eyamphendula eyamenza ukuthi aguquke wathi ngelinye ilanga ehamba ewalka estradeni, esathi uyawalka kuthiwa wabona kushiswa umuntu oyi-Protestant, kodwa wathi bayibuka lo muntu ebusweni unokuthula okummangalisayo nokujabula okumangalisayo. And manje yena uJohn Calvin ngaleso sikhathi he was a staunch Catholic, but into eyimhlupha kakhulu ukuthi wayengena peace. So manje wamangala ukuthi kwenzeka kanjani ukuthi umuntu oshayo abe ne-peace ukudlula lo ophilayo nje onjengami. And kuthiwa uJohn Calvin wathi ngoba ngiyawazi ukuthi lama-Protestants lama-heretics lana inkolo yabo isebhayibhileni kuthiwa wathi ngike ngifunde iBhayibhile mhlawumbe ngizobona imfihlakalo yabo. Kwaqala lapho ukuphenduka kwakhe
wathi bayifunda iBhayibhile wathola izimanga waphenduka naye. So bazalwane, ngizama ukuthi ukuba umKristu ngalezi ayikhathi zakuqala kwangeyona into elight. Abazalwane at any moment they're willing to even die kunokuthi bone kuNkulunkulu. Manje siphi leso spirit sokuthi umuntu athi kungcono ngife kunokuthi ngone? Asekho leso spirit bazalwane, selikhuluma iqiniso. Asekho. Sekhona ispirit manje sani sepleasure. Spirit sepleasure, sokuthanda ukuloke njalo nginethezekile. Siyayizwa lona bazalwane? I hope this is clear. Now ake sidluleni sibone ukuthi yeyiphi enye indlela yeyiphi enye indlela umuntu kuthiwa ufe ngayo kodwa abe ephila according to the Bible. So kuthiwa ibandla laseSadisi kuthiwa linegama lokuthi liyaphila kodwa lenjani lifile. Just a reputation into enayo kuphela, but no works. Liminxekile ameva of pleasures and riches and the cares of this life. Liminxekile. Liminxekile. Yini enye bazalwane ezwini kaNkulunkulu ethiwa umuntu usuke efile mayinayo? Aselincwadi kaJakobe, James chapter 2. What does it mean to be dead? James chapter 2 verse 26. So okokuqala sibonile ukuthi ukufa it's when umuntu ephila in pleasure, eminxwe iminako yomhlaba, ethanda nje ukunethezeka kunezinto zikaNkulunkulu. James 2 verse 26 ithi ngokuba njengalokhu umzimba ngaphandle komoya ufile, kanjalo nokukholwa ngaphandle kwemisebenzi ufile. Sayizwa bazalwane? Kuthiwa ukukholwa, faith without works is dead. Na ngicela siyitholeke lento. Siyakhumbula ukuthi kwakwenzekani kwibandla laseThyatira. It was the Protestant Reformation. Yeyiphi imfundiso eyayifundiswa kakhulu kwi-Protestant Reformation? Ukulungisiswa ngokukholwa, righteousness by faith. Now into eyenzeka bazalwane, uSathane abazalwane mathi masebefundile ngokholo, uSathane wabona ukuthi sebeyifundile lento bayayazi, ngeke basakwazi ukubaphuca yona. Wabasa to another extreme yokuthi cha imisebenzi ayidingeki. Sayizwa leyo nto? Into ebalekile yini? Ukukholwa kuphela. Njengibona namhlanje kusho kanjalo, mawukuthi uyamphilela uNkulunkulu, ufuna ukwenza imiyalo yakhe, kuba ngathi uzama ukuzilungisisa ngani? Ngemisebenzi. So ibandla leli manje kwathi makuhamba isikhathi babambelela okholweni elinganamisebenzi. Kanti iBhayibheli lithi ukholo elinganemisebenzi lunjani? Lufile. So that's why uJesu kubandla laseSadisi inkinga anayo yini? Yimisebenzi yabo. Athi sike sifunde futhi sikhumbuzane lamavesi. Asenincwadi yeSambulo 3, Revelation 3. Sibone ukuthi inkinga kaJesu ngebandla laseSadisi yimisebenzi yabo. And the reason why benganayo imisebenzi emihle, it's because bazitshela ukuthi vele imisebenzi ayidingeki. Siyayibona leyo nto? uNkulunkulu akanandaba nemisebenzi, unandaba nje nokuthi ukholwe. Kanti manje uJames yasichazela ukuthi ukholo alukwazi ukuthi lingabi nayo imisebenzi. Ukholo olungekho lolo. The nature of faith is that it will always have works. Ake sibukeni bazalwane uthini uJesu la. Ngizofunda uverse 1 no-2. Uthi nakuyo ingilosi yebandla laseSadisi loba ukuthi nakhu akushoyo onawo omoya abayisikhombisa bakaNkulunkulu nezinkanyezi eziyisikhombisa. Uthi ngiyayazi ini imisebenzi yakho, ukuba unegama lokuthi uyaphila kanti ufile. So uJesu ubona kanjani ukuthi libandla lifile? Imisebenzi. Yaqhubeka verse 2 ithi vuka ulinde uqinise okuseleyo obe kuza kufa, ngokuba angifumananga imisebenzi yakho iphelelisiwe phambi kukaNkulunkulu wami. Sezwe bazalwane,
So again inkinga kuthiwa yini, kuthiwa imisebenzi yabo ayipheleliswanga phambi kaNkulunkulu, and works are the fruit of faith. Yebo bazalwane, abantu abasindiswa ngemisebenzi yabo, sisindiswa ngemisebenzi kaJesu esiyamukela ngokukholwa. But mawukholwa angeke ingabikho imisebenzi. Ngihlele ngenzela isibonelo njalo ukuthi ukholo lufana nani na, lifana nomlilo. Umlilo la ukhona ngeke kungabikho ukushisa. Siyayizwa lento bazalwane? Makungekho, hey, angazi ngayibeka kanjani lento. Makunomlilo, ukushisa naturally kukhona, kwazi ba nomlilo ungabikho ini ukushisa. Ngisho noba umlilo bangawusitha ungawuboni. Siyayizwa leyo nto? Kodwa uzobona ngani ukuthi hey kunomlilo lana? Uzobona ngoba kushise. Uyabona namanje la ekhaya njengoba sinesitovu lesa la emakhaya lesi sibaswayo. Mangabaswanga uyabona kubaswanga ngoba akushisi. Makubasiwe no umlilo awuboni ngamehlo. Kodwa ubona ngokushisa, bangena abantu bathi hey kubasiwe kanti la kushisa kanje, sithi yebo kubasiwe. Ubone kanjani ngokushisa? Where there is fire there will always be heat. Ngokunjalo la kunokholo khona njalo kuzoba nani, kuzoba nemisebenzi, akuhlukaniseki bazalwane. So yingakho uNkulunkulu mayekhuluma kwincwadi yamaGalatiya chapter 5 verse 6 uthi ukwaluka nokungaluki akunalutho. Uthi kodwa kubalulekile ukholo olusebenza ngothando. Siyayizwa leyo nto? So ukholo luyasebenza, sidalo salo ukholo luyasebenza. Mawufunda kumaHebheru chapter 11 la iBhayibheli likhuluma ngani ngokholo, kumaHebheru 11 likhuluma ngani ngefaith. Mhlawumbe sike siboneni. Asiyeni khona kumaHebheru 11 before uJames. Hebrews chapter 11. What is the subject matter kaHebrews chapter 11? Faith. UmaHebheru 11 ukhuluma ngani? Ngokholo. But asiboneni ukuthi uzobe ukhuluma ngani uma ukhuluma ngokholo. Hey bazalwane, angiqale mhlambe la ku verse 4. Hebrews 11 verse 4 ikhuluma ngani ngokukholwa ngisho. Ithi ngokukholwa uAbel wanikela kuNkulunkulu ngomhlatshelo omuhle kunokaKhayini. Asikuhambeni lapha. Kuthiwa ngokukholwa wenzani? Wanikela. So ukukholwa kwamenza anikele. Asiqhubekeni mhlambe siye kwenye. Ithi verse 7 ithi ngokukholwa uNoah exwayisiwe ngezinto ebezingakabonwa esaba uNkulunkulu wakha umkhumbi. uNoah ngokukholwa wakha umkhumbi. Siyayizwa bazalwane? Leqhubeka iBhayibhile verse 8 ngokukholwa uAbraham walalela ebizwa ukuba aphume aye endaweni abeza kuyamukeliswa ibe yifa lakhe, waphuma engazi lapho aya khona. So bazalwane, nayi ipoint yami la ukuthi Hebrews chapter 11 ikhuluma ngani ngokholo, but Hebrews chapter 11 into lokuyiveza yini bazalwane? Imisebenzi. So ukholo lihamba nemisebenzi, but eSardis imisebenzi eseyibekwe eceleni bazalwane. And sadly enough ngesho Sardis yiyo eyaqhubeka bazalwane yabusa amaKristu kakhulu ukuze kube yimanje. Fundisa Sardis iyona manje ebusayo kakhulu. AmaKristu amaningi if uyaqaphela amabandleni amaningi, amaKristu amaningi aphilela ini? Pleasure. Izinto zomhlaba. Umuntu mawukuthi unefavor kaNkulunkulu ubonakala ngengcebo yomhlaba, basho kanjalo. And not only that, nendaba yefaith imisebenzi ayinakile. Kuthiwa nje into ebalulekile ukuthi ukholwe, but akucaciswa ukuthi ukholo alikwazi ukuthi lingabi namisebenzi. So lo mkhuba waseSardis bazalwane kuyisho nje ukuthi waqhubeka kakhulu and ukhona namhlanje. Very very sad. Umkhuba waseSardis. Very very sad. Na bazalwane, kunento engifuna siyibone
ngalo ibandla leseSadisi ukuthi ngenxa yokuthanda umhlaba kunento ibandla laseSadisi laseseliyizibile lingayinakanga. Oh, now this is amazing ngempela. Kunento laliyizibile lingayinakanga. Asiyeni kuRevelation chapter 3, Sambulo chapter 3. So sesitholile ukuthi ibandla leseSadisi ibandla la kwakunokutamasa khona, kwakunepleasure khona, kwakunokuthanda umhlaba. Futhi ibandla la yayingekho imisebenzi emihle emjabulisayo uNkulunkulu, zazingekho izithelo zikamoya, ngoba vele ushilo uJesu ukuthi riches, ingcebo, pleasures, ukutamasa, and the cares of this life, iminako yomhlaba, kuthiwa it's thorns, ameva enze njani, they choke, ayamincanisa umzalwane ukuthi angabi nasithelo. Usho kanjalo uJesu uthi there is no fruit la inhliziyo yomuntu inake lezi zinto, so akunasithelo. But ngifuna sibone nawo bazalwane ukuthi since ibandla leseSadisi lalinake umhlaba, lithanda umhlaba, yini abagcina sebeyiziba bangayinaki at all? uJesu ukhuluma ngayo la. Asiqale ngizofunda uverse 2 no verse 3. Yeah, verse 2 and verse 3. Sambulo chapter 3 verse 2 and 3. Uthi uJesu vuka ulinde. Sayizwa leyo nto? Kwi-English ithi be watchful. Be watchful. Let me skip athi ngeke. Ngiye kwelinye ivesi. Verse 3 ithi ngakho-ke khumbula ukuthi wamukele wezwa kanjani, kugcine uphenduke, ngokuba uma ungalindi. Sayizwa leyo nto? Nge-English again yasho ithi if therefore you shall not watch, uma ungalindi ngiyakuza kuwe njengesela, kawusoze walazi ihora engiyakuza ngalo kuwe. Sayizwa bazalwane? Na kuthiwa ibandla leseSadisi njengokuthi uJesu linda, vuka ulinde, kusho ukuthi alenzeni? Yini elingayenzanga? Alilindanga. Yini elingayilindanga, elingasayinakanga? Ukubuya kwesibili kukaJesu Kristu. Sayizwa bazalwane? Njalo la kukhona khona bazalwane ukuthanda umhlaba, njalo abantu bazozonda ukubuya kwenkosi uJesu Kristu. Kunjalo nje, kunjalo. Asike sibuke ukuthi ngempela khona amanye amavesi afakazela lento, ngoba ukuthi ibandla leseSadisi uJesu uthi inkinga yalo, ngaphandle lokuthi alinayo imisebenzi ayithandayo uJesu, uthi kodwa kunye alilindanga. And uthi uJesu uma ngaba awuphaphame ulinde, uthi ngiyakufika kuwe njengani? Njengesela. Sayizwa leyo nto? Siyabuka uJesu uyayichaza la ukuthi kumuntu ongalindanga ufika kuyena njengesela, but kumuntu olindile vele usuke bonile iy'mpawu zesikhathi ukuthi ziyaveza ukuthi ukubuya kaJesu sekunjani, sekusondele. Futhi uthi ephile la emhlabeni kodwa abesazi ukuthi lana emhlabeni ngumfokazi. So la khona uthando lomhlaba abazalwane, ikhona enye into esingayilangazeleli, leyo ukubuya kaJesu, umhlaba ozayo. Ngihleze ngisho le nto bazalwane, umuntu uma ngaba inhliziyo yakhe la emhlabeni, angeke umuntu alangazelele izinto zezulu. Akwenzeki. Asibuke namavesi asenincwadi kaMateyu 24 verse 45 ithi, pho ngubani oyinceku ethembekileyo neqondayo, inkosi yayo eyimisile phezu kwabendlu yayo ukuba ibanike ukudla ngesikhathi sakho na? Ibusisiwe leyo nceku okuya kuthi kufika inkosi yayo ifumane yenza njalo. Ngiqinisile ngithi kini, iya kuyimisa phezu kwakho konke enakho. Kodwa uma leyo nceku embi, seyizinceku embi, ithi enhliziyweni yayo,
inkosi yami ilibele iqale ukushaya izinceku ezikanye nayo idle iphuze nezidakwa. Asibambeni lapha. Kuthiwa kunenceku ethi inkosi yami ilibele. Ngamanye amazwi inkosi yami kusesekudeni ukuthi ifike. Naw kuthiwa isho kuphi lokhu? Ayisho ngomlomo bazalwane. Mawulifunda kahle ivesi kuthiwa isho enhliziyweni yayo. Sayizwa leyo nto bazalwane? Kuthiwa iqale kuthiwa ithi enhliziyweni yayo inkosi yami ilibele. So lokhu ikusho in the heart. Ithi my Lord delays is coming. Sayizwa leyo nto? And bazalwane kuthiwa le nceko uma ikhuluma la mazwi kubonakala ngezenzo zayo. Yenzani? Pleasure seeking. Kuthiwa iyadla, iyaphuza, idakwe nabadakwayo. Sayizwa leyo nto? The pleasures of this life, they become attractive. Izinto zalo mhlaba ziqale zithandeke kakhulu. Sayizwa leyo nto? Ngoba le ncegu ayinakanga ubuya kaJesu. But lena-ke kubuya kaJesu isebenzela uJesu. Sebenzela uJesu, sebenzela uJesu. So ngiyakubazana ngithi le simo sesadisi kumele sisiqaphele kakhulukazi thina esiphila ezinsukwini zokugcina. USathane usibamba ngazo lezi zinto abambe ngazo ibandla sesadisi. Ake sibuka another verse, Luke 21. Sifundeni verse 31, yeah. Not 32, verse 31. Kuthi kanjalo nani xa nibona lezo zinto zenzeka, yazini ukuthi umbuso kaNkulunkulu useduze. Sayizwa bazalwane? So kuthiwa lana according to Luke 21 verse 31, kuthiwa kunezinto esingazibona, masizibona zisibonise ukuthi umbuso ukephi, useduze. Useduze. But uyazi bazalwane ukuthi uJesu in the same chapter uyaveza ukuthi kunezinto esingazenza ezingenza ukuthi singakuboni ukuthi umbuso useduze. Singaboni futhi nezimpawu zesikhathi zibe senzeka phambi kwamehlo ethu. Asifundeni verse 34. Ithi xwayani ukuba izinhliziyo zenu zingasindwa ukuminza nokudakwa nokunaka okwalokhu kuphila, lunizume lolo suku ningazelele. Sayizwa bazalwane? Kuthiwa yini engenza ukuthi umuntu usuku lumzume lufike engalindele? Kuthiwa ukuminza nokudaka nokunaka kwalomhlaba. The pleasures of this world, the cares of this world. So I hope bazalwane siyabona ukuthi this is why nasebandleni kaNkulunkulu asiboni sonke ngendlela efanayo. Sonke siphila ngesikhathi esifanayo, sonke sibona izinto ezifanayo kodwa asiziboni ngendlela efanayo. We are all living in the same time, we see the same things, but we don't see them in the same way. Sayizwa lento bazalwane? Why? Nayi lento uJesu ayishoyo. Yingoba mangineminako yomhlaba engibambile, ngibanjwe yipleasure nokuminza zonke lezo zinto, kuthiwa usuku luzongizuma. Ngamanye amazwi bazothi abantu bekhuluma bethi nayi inkomba yesikhathi evezayo ukuthi uJesu uyabuya, ngibe ngithi mina hhayi bayadlala labo, ngibe ngithi hhayi cha ukuganga lokhu. Abantu behlezi benza lento ngize ngithukuthele njengaleya nceko besithi inkosi yami iyalibala, kuthiwa yagcina ishaya ezinye iy'nceku. Sayizwa leyo nto? And kwenzeka kanjalo namhlanje. Umuntu ongafisi ukuthi kukhulunywe ngokubuya kaJesu okusondele nezinkomba ezivezayo ukuthi sekusondele ukubuya kaJesu, ugcina ebashaya labo abakhuluma ngakho. Noma mhlawumbe akasabashayi physically, but ngamazwi. Abashaya ngamazwi. And lento bazalwane ingasithusi ngoba iBhayibheli libekile ukuthi kunjalo. Inceku ethi inkosi iyalibala iyayishaya nenceku ethi inkosi iyeza. Yayizwa leyo nto? Inceku ebanjwe yimnako yomhlaba ayiziboni izinto ezibonwa yinceku ebheke izinto zezulu. So bazalwane, uNkulunkulu asisize kakhulu sibe nokunqoba. Sibe nokunqoba. Ake sifundeni bazalwane
isethembisa la kwibandla laseSardis, isethembiso kulo onqobayo. Ngiyasithanda kakhulu isithembiso. Revelation chapter 3, Isambulo chapter 3. Hey, isithembiso sonqobayo ozonqoba umhlaba neminako yawo umhlaba. Ngoba neminako umhlaba iyingozi. Iyingozi. Asizweni la. Ithi verse 5. Ithi onqobayo uyakwembathiswa kanjalo izingubo ezimhlophe. Negama lakhe angisoze ngalesula encwadini yokuphila. Negama lakhe ngiyakulivuma phambi kukaBaba naphambi kwezingelosi zakhe. Sure. Number 1 ukuthi abazalwane onqubayo uzokwembathisa ingubo ezimhlophe. Yini lezo ngubo ezimhlophe? Sake safunda ngakho abazalwane, ingubo eziclean ezimhlophe zirepresenta ini? Ukulunga kukaJesu, ukususwa kwezono kwengubo zethu ezingcolile. Ngithi sengiwumuntu owaphila la emhlabeni waba namacala amaningi kanje, kodwa ngenxa yokunqoba bazalwane ngomusa kaNkulunkulu kuthiwa ngiyembathisa ingubo emhlophe. uNkulunkulu uma engibuka angasaboni nebala elilodwa, kodwa abone ukulunga okufana nokulunga kaJesu. Uma ufuna ukuthola nje ngale ndaba le, ungafunda ngayo incwadi kaZechariah chapter 3. La kukhulunywa ngoJoshua, umpristi omkhulu ayegqoke iy'ngubo ezingcolile. Yabo, uNkulunkulu wathi mkhiphele iy'ngubo ey'ngcolile nimgqokise iy'ngubo eziclean. Wabe sesithi kuyena, bona namhlanje ngenze isono sakho ukuthi sisuke kuwe, sengikugqokisile ngey'ngubo ezimhlophe. Siyayizwa leyo nto bazalwane? So ukulunga kaJesu lokho esikutholayo. So what an amazing promise kumuntu onqobayo, isithembiso esimangalisayo bazalwane. Number 2, uthi uNkulunkulu angeke ngilesule igama lakho encwadini yani yokuphila. So lokhu kuyasibonakalisela bazalwane ukuthi encwadini yokuphila amagama akekho permanent, amanye amagama ayasulwa. And lana eSardisi siyacacisela ukuthi igama liyasulwa ngenxa nje yokuthanda umhlaba. Sayizwa leyo nto? So i-serious letho bazalwane, yokuthanda umhlaba, yokuthanda izinto zomhlaba, ama-fashions omhlaba, ukukhuluma njengomhlaba, ukugqoka njengomhlaba. Siyayibona leyo nto bazalwane? Yonke into sithanda izinto zomhlaba, and lezo zomhlaba ozibukayo eziza nokunethezeka ziza futhi nokusonakalisa isimilo. Siyayizwa leyo nto? Ngoba ngizothi manje ngenxa yokuthi mhlambe angisaswele lutho ngithi yazi kodwa abanye abantu bakithi banoma-TV no-DSTV, othi nami ke ngifake o-DSTV kungene lokhu nalokhu, kanti sengingena manje ukonakala, sengingena ukonakala okuyisimangalisi. So komhlaba bazalwane asikushiye komhlaba. And uthi uJesu uma kunjalo kuthi amagama wethu ngeke awasule encwadini yokuphila. Na bazalwane, lokugcina uthi negama lethu uzolivuma phambi kukaNkulunkulu naphambi kwezingilosi zakhe. Sure. Uyayicabanga uJesu seyivuma sewuvela phambi kukaNkulunkulu, kuthiwa ngubani lo? Athi hayi lona uSipe lo, ngiyamazi. Uyayicabanga leyo nto, kube uJesu ethi uyakwazi. Ethi hayi ngiyamazi, umfana wami ngiyamazi. But at the same time kukhona abanye, njengoba sifunda incwadi kaMateyu chapter 7 kusukela verse 21, azobe ethi kubona anginazi. Uyayicabanga bazalwane injabulo ezobe isenhliziyweni yakho, uthi yabona abanye belokhu kuthiwa baziwa, kodwa uJesu athi ngiyakwazi, ozongena. It's an amazing thing ukuvunywa nguJesu. Abantu namhlanje bangajabuliswa nje ukuthi umongameli athi ngiyamazi sibani ba, umongameli wezwe. Uyamazi ngempela, umuntu ayibone into ebalulekile. Cabanga bazalwane, umnikazi wezulu nomhlaba ithi yakwazi, evuma phambi kukaNkulunkulu naphambi kwezingilosi athi hayi baba ngiyamazi, lona ngiyamazi. So bazalwane, ngathi uJesu angasisiza sinqobe uthando lomhlaba, uthando lezwe. And iyodwa kuphela bazalwane indlela yokunqoba uthando lezwe.
uthando lukaJesu. Uthando leze linqotywa ngokuthanda ubani? uJesu. Sake sakufunda lokhu mawufunda incwadi 1 John chapter 2 verse 15. Lithi ningathandi umhlaba nokusemhlabeni, ngoba umuntu othanda umhlaba uthando lukaBaba alukho kuye. Siyayibona leyo nto. So akwazi ukuthi enhliziyweni eyodwa kube khona uthando lomhlaba nothando lukaBaba. These two loves cannot coexist. La mathando amabini akwazi ukuphilisana. It's either khona uthando kaNkulunkulu, malukhona lugcwele liyadudula uthando lomhlaba. Makhona uthando lomhlaba lududula uthando lukaNkulunkulu. Sayizwa lento bazalwane? So ngokukhula ngokumthanda uNkulunkulu ugcina uncipha ngokuthanda komhlaba. Kunjalo bazalwane. So yingakho kubalulekile kakhulu bazalwane ukuthi siqwalasele uJesu, siqwalasele nomnikelo uNkulunkulu awenzile ngokumnikela ngendodana yakhe uJesu Kristu. Very very important. uNkulunkulu usithandile. Yazi bazalwane, nemikhuleko yethu mayiphendula siphendula ngenxa yomnikelo owenziwe uJesu. Intethelelo yezono, into bazalwane esiphila ngayo imihla ngemihla, siyithola ngenxa yomnikelo owenziwe nguJesu. Konke kuza ngoJesu bazalwane. And uNkulunkulu wenza lo mnikelo kungekho lula, kodwa ngenxa yokuthi uyasithanda wanikela ngoJesu. So kumele sizondla kakhulu ngothando lukaJesu, ngoba uthando lukaJesu luyadudula uthando lomhlaba, kodwa nothando lomhlaba luyalududula uthando lukaJesu. So kumele kuba lugodo okubusayo, bagodo okubusayo. Akwenzeki ukuthi zibuse zombili, kube khona uthando lomhlaba nothando lukaJesu. But kuyenzeka uthi uJesu mawumthanda akubusise ngezinye izinto zomhlaba. Sayizwa leyo nto. But zihleli zikephi? Zingaphandle. Kumele uthando lukaJesu kuphela enhliziyweni. But uJesu loyekunikezile njengo-Abraham noJob kanjalo kanjalo. Sayibona lokho kuyenzeka. But once ubeka inhliziyo kulezi zinto ekunikeze zona, yini eqala ukwenzeka kuzoqala kuthi manje kuphuma uyeke ukuthanda uJesu, uthanda izinto. Uthi uyabona yonke into nayo isebenzela umina, isebenzela mina kuphela. You are adding one thing on top of another. Awusacabangi ngokusiza abampofu, awusacabangi ngokusiza umsebenzi kaNkulunkulu. Sayizwa lona bazalwane. So kubalulekile kakhulu sizondle ngothando lukaJesu. Angazi bazalwane ngabe kanjani, kubalulekile kakhulu. Ayikho enye indlela yokunqoba umhlaba, ngoba umhlaba muhle, izinto zomhlaba zinhle ziyathandeka. It's impossible ungawuthandi umhlaba mawukuthi awuhlalanga noJesu, ngoba into zomhlaba ziyathandeka zinhle. But mawuhlele noJesu, kodwa the things of this earth grow strangely dim. Ake sivaleni ngomkhuleko sicela uNkulunkulu asisize. Righteous Father, in the name of Jesus Christ, siyacela Nkosi yezulu kakhulu usincede. Siyadinga Nkosi uncedo oluvela kuwe ekhaya ezulwini lokunqoba Nkosi uthando lomhlaba. Sibe ngabantu nje Nkosi abathi Nkosi cela usinike oko ukubona kusilungele. Cela usibeke apho uthanda khona. Cela Nkosi singazikhetheli, sikhethelwe nguwe. Please Heavenly Father, we are living Nkosi in the last days, kwinsuku zokugcina Nkosi, apho Nkosi izinto zomhlaba they are more beautiful than ever before. And Nkosi apho where our hearts are at their weakest point Nkosi. So we need much help. Siyadinga kakhulu Nkosi uncedo lwakho. It is a mismatch Nkosi, ngeke sikwazi ukuzimela. Siyacela Nkosi kakhulu uncedo oluvela kuwe ekhaya ezulwini. Sonke Nkosi sisebungozini. Abantu Nkosi babekuthanda, babekulangazelela ngenhliziyo zabo zonke uDavide, nabo uthando lezwe nezinto zezwe labanqobo. So Nkosi siyacela kakhulu usincede singanqobeki, usincede sihlale kakhulu Nkosi eKalvari, sifake izindipho zethu eKalvari. Cela konke Nkosi yezulu ngegama elihle likaYesu Kristu Nazareth. Amen. And as for me, I will behold thy face in righteousness. I shall be satisfied.